Ngisacela unibingelela bazalwane egameni elihle mfowethu uKristu inkosi sethu, amen. Kukota 4 okuyikota yokugcina. Namhlanje kuyona senza usifundo 6. Isihloko sikasifundo 6 sithi umhlaba omusha, umvuzo wabalungileyo. Sifundo 6 isihloko sawo sithi umhlaba omusha, umvuzo wabalungileyo. Indima yekhanda yengameli lesi sifundo itholakala encwadini kaJohane 14 uvesi 2. Cela sikhuleke. Baba ongcwele uhlala ekhala sezulwini, udalela amazulu nomhlaba. Iso Nkosi yethu Jesu Kristu. Sifunde izwi lakho. Cela Nkosi yami umoya wakho ongcwele kube wona uzohlala kithi. Usitolikele ukuba konke ufuna ukuba sikuzwe usuku namhlanje sizwe njengoba izwi lihlelile. Umoya wakho ongcwele kube wona uzosichazisela konke. Uhlele endebeni zomlomo wami. Ngingakhulumi okwami kepha ngikhuluma kukaNkulunkulu. Izwi lakhe ey'nhliziyweni zethu. Omunye lalele ekhaya lamukeleke, silikholwe, silithande. NgoJesu siyacela, amen. Phinde ngibabingelele abazalwane egameni elihle mfowethu uKristu inkosi sethu, amen. Sizehlukane isikhathi eside kakhulu. Siyambonga uNkulunkulu ngaleli thuba lokwazi siphinde sihlangane futhi. Sithi asiyalwa, asifuni umsebenzi kaNkulunkulu ukubeke phambili. Kodwa kukho konke siyabonga nje ukwazi ukuthi umuntu uma ezothembeka kulokhu izwi elibambuleleke khona, elimambuleleke khona, ethembeke enze khona, kwanele ukuthi ngingamfikisa embusweni. Yabo, ngoba kulotshiwe lapha encwadini kaNkulunkulu ukuthi khona abafunda njalo kodwa abangafinyeleli ekwazini iqiniso. Why? Ngoba bafundela ukwazi, hhayi ukwenza. Yabo, so ukholo olungenamsebenzi lufile. Noma ungalazi iBhayibheli from cover to cover, kodwa that is not a guarantee yokuba uyaya ezulwini. Siyafunda, senze. So noma usathane siphazamisa, kodwa siyamthemba uNkulunkulu ukuthi ngalokho okuncane esikwazile akakufakile asambulele khona. Uma sithembeka khona singafika embusweni wakhe. Amen. So namhlanje sesifundo 6. Isihloko sesifundo 6 sithi umhlaba omusha, umvuzo wabalungileyo. Indima yekhanda sithena uJohane 14 uvesi 2. Masikhawulezise sifunde uJohane 14 uvesi 2. UJesu lapha uyakhuluma kubafundi bakhe. Uthini na? Uthi ekhaya likababa kukhona izindlu eziningi. Uma bekungenjalo bengeke unitshela ukuthi ngiya ukunilungisela indawo. Amen. Ekhaya likababa kukhona izindlu eziningi. Uma bekungenjalo bengeke unitshela ukuthi ngiya ukunilungisela indawo. Yini na inhloso yalesi sifundo? Inhloso yalesi sifundo ukubonisa ukuthi uNkulunkulu balungiseleni labo abamthandayo. Ya, ukwazisa ukuthi ngoba abantu bethu bamthanda uNkulunkulu. uNkulunkulu ubalungiseleleni-ke bona labo bantu abathi bamthanda uNkulunkulu. Masizokhumbula kahle ukuthi icebo laNkulunkulu ekuqaleni kuwukubagcwalisa umhlaba ngesizwe esingenasono. Manje lizogcwaliseka lelo cebo. Noma lelo cebo laNkulunkulu labanjezelwa ukuhlubuka. So umhlaba omusha uzolungiswa ube yikhaya labasindisiweyo. Kuwona ngeke kwaba khona ndawo yesono nesoni. Yingakho isihloko sithi-ke ikhaya elisha umvuzo wabalungileyo. Ikhaya elisha uNkulunkulu vele seqeda edala umhlaba ukuthi ugcwaliswe isizwe sabantu abalalela uNkulunkulu. Yabo. So leyo mhlaba omusha uNkulunkulu okuyogcina yena uNkulunkulu. Kuyingekho indawo yesoni nesono. Sathi yini isono? Isono ukwaphula umthetho kaNkulunkulu. Yini isoni? Isoni umuntu owaphula umthetho kaNkulunkulu. Sithini-ke na? Sithi emhlabeni omusha iyobe ingekho indawo yezoni ezaphulamthetho. No. Kuyobe sekubuyele kwiplani yaNkulunkulu. Lowo mhlaba kuyobe kuhlala kuwona abantu abalalela uNkulunkulu. So umbuzo umuntu angazibuza wona ekhaya, mhlawumbe umbuzo uzothi-ke uKristu ubalungiselelani abalungileyo na? uKristu-ke yena akuqobo ubalungiselelani abalungileyo na? Yabo. Kodwa angicela siyibuze nje imibuzo emincane. Yazi le mibuzo emincane esizoyiphendula njengamanje. Yothi uma sesihlangene bese siyabona ukuthi bese siyayithola impendulo yalo mbuzo omkhulu akade sizibuza wona ukuthi uKristu ubalungiselelani laba abalungileyo na? So umbuzo mhlawumbe oqala singazibuza wona ukuthi-ke wobani abazakudla ifa lezwe na? Ngabe bawobani abantu ekuthiwa bazokudla ifa lezwe na? Ake sifunde uMateyu 5 uvesi 5 ukuthi wobani laba abazokudla ifa lezwe na? Uma sifunda incwadi kaMateyu 5 uvesi 5 uNkulunkulu yasiphendula laphayana. Mateyu 5 vesi 5 ufundeka kanjena. Uthi babusisiwe abamnene ngokuba bayakudla ifa lomhlaba. Babusisiwe abamnene. Usho njalo
uNkulunkulu kuMateyu 5:5 uthi babusisiwe abamnene ngokuba bayakudla ifa lomhlaba. Igama elithi mnene lithi meek ngesiNgisi. Uma kuthiwa umuntu umnene noma meek, kusho ukuthi that person is harmless, okungenabungozi, not easily irritated, okungadinwa kalula, usheshe kucanuleke nje. Umuntu o-soft, umuntu othambile, umuntu o-gentle, yabo. Harmless, ongenabungozi. Ngoba abanye abantu bathembele ukuthi ngoba nakhu akaze sikhiphe isidumbu, akaze kuncatshwe muntu ngenxa yakhe bese yena u-harmless, mnene. Hhayi, ayihambi kanjalo. Ungangabi nazo iy'dumbu ezoncatshwa physically kodwa ube ney'dumbu abantu babulele ngomlomo wakho, ngoba amazwi akho ayabulala, ayagwaza, ayahlaba. Noma iso lakho, yabo. Umuntu uma umbukile uyenza sure ukuthi ushiye ey'bona kanti uyalutho, yabo. So noma izenzo zami kungenzeka ukuba uma sengifikile kuyacaca ukuthi bonke laba bekufana ukuthi bafile, uyena muntu ebephila yimina. So lowo muntu ungozi, lowo muntu akamnene. uNkulunkulu uthi babusisiwe abamnene ngokuba bayokudla ifa lomhlaba. Abantu abamnene abangenabungozi ngakukhuluma, ngakwenza, ngakuphila, yabo, abazakudla ifa lomhlaba. So ngobani abazokudla ifa lomhlaba? Uyaphendula uMateyu 5:5 uthi babusisiwe abamnene ngokuba bayakudla ifa lomhlaba. So umbuzo wesibili mhlawumbe umuntu angasezibuza wona ekhaya ukuthi umhlaba uzolungiswa njani ukuba ube yikhaya labalungileyo na? Angithi nje iy'ndawo zahlukene, khona indawo waziyo ukuthi leya ndawo inemikhamba, yomile, ugadule. Kubonakala engathi nje akunasibusiso, kodwa uthi uNkulunkulu umhlaba uzowulungisa. Manje sizibuzeni ukuthi uzowulungisa kanjani uNkulunkulu umhlaba? Ngoba uthola umhlaba uyobe uyifa labalungileyo, yabo, uyifa labamnene. Ngabo abamnene bayohlala emhlabeni olungiswe ngandlelani? Cela sifunde incwadi ya-Isaya 65:17. Uma sifunda u-Isaya 65:17, uNkulunkulu ulobe kanjena. Isihloko sakhona sithi izulu elisha nomhlaba omusha. Isaya 65:17 uthi uNkulunkulu ngokuba bheka, ngiyakudala izulu elisha nomhlaba omusha. Izinto zakuqala aziyikukhunjulwa zingene enhliziyweni. Amen. uNkulunkulu uthini? Uthi yena uqobo. Uthi ngoba bheka ngiyakudala izulu elisha nomhlaba omusha. Izinto zakuqala aziyikukhunjulwa ngoba zingene enhliziyweni. Mhlaba uNkulunkulu umhlaba usazowudala kabusha. Hhayi lena osowubona ucorrupt-we yisono. Njengamanje utshani nje bubhizi, bubomvu, lomsile, ilanga liyashisa livuthiswe izinto ey'ngadini, noma lina izikhukhula, ukudabuka kodwa. Kodwa uNkulunkulu uzodala izulu elisha nomhlaba omusha. Kangangoba izinto zakuqala aziyikukhunjulwa zingene enhliziyweni. Cela sindele lo layini la uNkulunkulu athi khona izinto zakuqala ziyikukhunjulwa zingene enhliziyweni. Ngoba khona abantu abane-trauma, ababuke izinto ezibuhlungu zehlela imindeni yabo, noma benziwe izinto ezibuhlungu. Kodwa uNkulunkulu uthi uma belungile balungisele izulu elisha, ubalungisele ikhaya elisha. Kusho abasezokukhumbula lokho. Ngabe kusho lokho? Uthi ngokusakhunjula ukuthi ureyishiwe noma ubulawela ingane yakho kabuhlungu, noma lento wayibona yenzeka kwamakhelwane. Ukuthi uNkulunkulu izinto zakuqala ziyikukhunjula ukuba ingene ey'nhliziyweni. Ihamba ibanga elingakanani le nkulumo? Ukuthi umhlaba uzolungiswa kanjani ukuba ube yifa, okay, ukuthi uNkulunkulu udala kabusha umhlaba. Okay, khona into efuna sibe nesiqiniseko sayo ukuthi uma uNkulunkulu izinto zakuqala aziyikukhunjulwa zingene enhliziyweni. Ake siyiqhube ngoSambulo 21:4 ngoba khona izinto ey'ngeke zitholakale ekhaya elisha ezikhona kuleli khaya esikulona lomhlaba lo. Kodwa kuthiwa ekhaya elisha azizukuba khona. Cela siwufunde uSambulo 21:4 ngoba uNkulunkulu khona afuna ukusazisa khona ngencwadi yaSambulo 21:4. Silandela lo msho obonakala uyinduduzo kamnandi kanje ukuthi-ke izinto zakuqala ziyikukhunjulwa zingene enhliziyweni. Nakhona lesihloko sakhona sithi izulu elisha nomhlaba omusha uSambulo 21. Kodwa mina ngisacela sifunde u-verse 4. U-verse 4 ufundeka kanjena. uNkulunkulu kuthiwa-ke azesule izinyembezi zonke emehlweni abo. Ukufa akusayi kuba khona. Nokudabuka, nokukhala, nobuhlungu akusayi kuba khona. Ngokuba okokuqala kudlulile. Amen. Uthini uNkulunkulu? Azisule izinyembezi emehlweni abo bonke laba bantu abamthandayo, abalungileyo, abazohlala ekhaya elisha. Into yokuqala nje, uma ukhalile ukhaliswa ukuthi usuyintandane, awunabani, nabasele nabo baku-treat-a ngendlela engenalo ubulungiswa. Noma wawuzele ubonakala ungasenangane, noma bakhona bonke kodwa baku-reject-ile.
noma mhlawumpe impilo yakhe iyadabukisa, izinto ezenzile ezibuhlungu, kodwa uNkulunkulu uthi uma ukhetha yena njengenkosi nomsindisi esekuyisa laphana ekhaya elisha, uyosula izinyembezi emehlweni akho. Kuthiwa ukufa akusayi kuba khona. Uma sinothisa i-weekend ne-weekend endaweni yangakini kusuke sekukhona umngcwabo khona, okusho ukuthi ukufa kukhona and emngcwabeni kusuke sekukhalwa. Noma abantu bengasho ukuthi khona after tears bey'cima ukoma ngotshwala bebonakala futhi sebeyajabula, suke sekuyikhohlisa nje lokho. Baqale bakhala noma after tears ngakhona abasele emndenini bazosala bekhala, ngeke bekhulume after tears. Bazokhuluma ngesikhala esibe khona emva kokulahleka kwaleli lungu lomndeni. Beqale phansi bekhale boduduza uJesu. So ekhaya elisha izinyembezi zonke uNkulunkulu uzozihlisela emehlweni abantu. Ukufa akusayi kuba khona, ukudabuka ukuthi kufiwe, ukudabuka ukuthi wehlelwe, ukudabuka ukuthi umakhelwane uyagula, uyabonzeka into engayenza umsindisi, udabuka ubona ingane yakho adika right njengamanje siyahlanya, hla into ey'dabukisayo. Ayizukuba khona into enjalo ekhaya elisha. Nokukhala kuyoba khona, ubuhlungu emoyeni, ubuhlungu emzimbeni, ubuhlungu enhliziyweni. Akuba khona konke lokho. Ngoba yini? Ngoba okokuqala kudlulile. Okokuqala nje kudlulile. Okokuqala lokho okwenzeka njengamanje. Yabo thina uNkulunkulu lapha ku-Isaiah 65 verse 17. Izinto zakuqala azikukhunjulwa ukuba zingene enhliziyweni. Amen. Ukwazi wayenduduzo. Ngaze ngayifisela ukuba kuleli ekhaya. Nawe mlaleli ekhaya. uNkulunkulu usidinga khona. Okay. Uma sizofunda mhlawumbe umuntu azozibuza wona ukuthi kuyoba khona yini ukulangazelela ukuphila ngale ndlela esikwazi ngayo na laphana ekhaya elisha. uJesu usuphila laphana ekhaya elisha, uNkulunkulu sezenze zanjalo izinto. Ngabe khona into obuye ukhumbule uyilangazelela ukuthi ngcono besasenza njengo-2023. Ngabe kuyikhona indaba ekanjalo? Nkosi yami mzalwane ekhaya. Hhayi ngicela sibuye kubona futhi u-Isaiah 65 verse 17. Singafundi amavesi amasha ngoba ngiyakholwa ukuthi nawo ngokwawo uyasiphendula kulo mbuzo sinawo. Isaiah 65 verse 17 still ngisafunda wona. UThixo ulobe kanje uthi, ngokuwabheka ngiyakudala izulu elisha nomhlaba omusha. Izinto zakuqala aziyikukhunjulwa zingene enhliziyweni. Amen. Uma ukuthi ubuthola ukudla njengamanje ngokuthi uhenga abantu bantshontshele noma kanjani, leso strategy ngeke sisisebenze ekhaya elisha ngoba izinto zakuqala aziyikukhunjulwa ukuba zingene enhliziyweni. Okay, fana uma uhenga abantu ubuyisoni, then uzophenduka ungabe usona bese uthola ekhaya elisha. Ngoba uma ufike uhenga abantu no, vele awuzukuba naso isabelo ekhaya elisha. Angithi siyabona. So izinto zakuqala aziyikukhunjulwa ukuba ingene enhliziyweni. Ngisho ngathiwa i-strategy osibona sikusiza njengamanje ukuthi uma usufika ekhaya elisha, no, ngeke uze uhambe ngaleyo ndlela. Amen. Siyambonga uThixo kuleyo ndawo. So umbuzo lapho lona othi uKristu balungiselene abalungileyo na? Ubalungisele ukuthi nje bejabule laphana, bephile kuze kuphakade naphakade, bengaguli, bengadabuki, kungekho buhlungu nakukhala nakufa. Kube kumnandi kuleli ekhaya, kube ngekho soni, kube kungoniwana. Abantu bakhona bazobe behleli khona bazobe bemnene. Uyabo. Mhlampe umbuzo sizozibuza wona ukuthi ukuphila okusha kuzofana na? Ukuphila okusha kuzofana na? Okay. Njengamanje into eyenzakalayo uma ulala kuya ngokuthi ulelephi. Khona umuntu oyokubona ukuthi yabona lo, ayi ngeke uphila ngenkosi ngoba nomdlalele kuyona yabo nje ungafika ukhahle isicabha kanye ungene. Bese bakhona omunye uthola ukuthi ungenelwe izigebengu, ubuze ukuthi zingene ngaphi ngoba une-stop nonsense negeti le-remote ekhaya lakhe uvula ngamabhedlagadi, uvale ngamabhedlagadi. Mhlawumbe umbuzo ozozibuza ukuthi kuyophepha kangakanani ukuphila emhlabeni omusha na? Yabo, abanye balaphana emakhaya ngisho noma uzothi ushawe inyoka kumfanele vele ushere indawo ney'nyoka ney'nhlwathi namabululu ney'mamba. Manje umbuzo ukuthi kuyophepha kangakanani ukuphila emhlabeni omusha na? Ngabe kuzobe kuphephe kangakanani ukuphila emhlabeni omusha na? Ngoba njengamanje kubonakala ngathi uzophepha muntu wenkosi. Kumele kube khona i-effort oyenzayo, yabo. Awubiyile awuphephile, yabo. Awunasicabha awuphephile. Ngabe kuphephe kangakanani? Asisabiyeli nje abantu kuphela kodwa sibheka naney'lwane, uyabo. Ngoba phela isilwane asicabangi siyalimaza. So nabantu abangena bezokulimaza vele ziyilwane lama kuthiwa bazinswelaboya, baziyilwane ey'ngenaboya. Angithi siyabona muntu wenkosi. So kuyophepha kangakanani ukuphila lapha emhlabeni omusha na? Singakhohlwa sesiqedile ngabantu. Sithena umhlaba omusha
osisiwe bamnene ngokuba bawudlayifa lo mhlaba. Shosho okay, mayelana nabantu sesiqedile, bazobe bemnene abantu abazobe laphaya. So ngeke uze ukhathazwe yibona ukuthi bazontshontshela noma bazokufela umona. So sesiqedile ngabantu. Kodwa still siyayibuza umbuzo ukuthi okay, abantu bengaba right, but indalo kaNkulunkulu sizoba nesure engakanani ukuthi isi-safe yini kuyona. Ngoba inje ithi ingakwazi ihalela ukukuluma, yabo. Ngaphathi-ke inyoka la emakhaya izikuhubhela nokuhubha, ihubhe iy'ngane zethu. So kuyophepha kangakanani ukuphila emhlabeni omusha na? Sicela sifunde u-Isaiah 11, uverse 6 kuya kuverse 9. The book of Isaiah 11 verse 6 kuya verse 9. Iyaxolisa njalo. Incwadi ya-Isaiah 11 verse 6 noverse 9 ifundeka kanjena. uNkulunkulu usilobele laphaya. Uthi verse 6, impisi iyakuhlala ndawonye newundlu. Ingwe ibuthise ndawonye nezinyane lembuzi. Nkosi. Ithole lebhongo lengonyama. Kukhuluphaliswe kanye nomntwana omncane. Uyakukuqhuba. Okay, ngicela nje ukufunda kahle. Ngisuke ngathatheka kakhulu njengamanje ngiyangengeza ngezinto engaziwe nengamukelekile. Ngicela ukuqala phansi Isaiah 11 verse 6. U-Isaiah 11 verse 6 usifundeka kanjena. Ubuza umbuzo othi kuyophepha kangakanani ukuphila emhlabeni omusha. Kuthiwa impisi iyakuhlala ndawonye newundlu. Ingwe ibuthise ndawonye nezinyane lembuzi. Ithole nebhongo lengonyama kukhuluphaliswe kanye. Nomntwana omncane uyakuqhuba. Inkomo nebhere kuyakuklaba. Amazinyane akho abuthise ndawonye. Ingonyama idle utshani njengenkabi. Amen. Nkosi, masizokhumbula kahle, e-Edeni kwakuthiwa iy'lwana zidla utshani. Uyakhumbula? Kuyobe kubuya lokho-ke ukuthi kungabi bikho ukuthi umuntu wenkosi uma ubuka inkukhu uyihalela ukuthi isiteki, noma ibhubesi uma libuka imvu libona inyama. Cha, liyobuyela etshanini, zonke zibuyela etshanini. Akekho kuyobe kuyingozi uma kuthiwa impisi iyakuhlala ndawonye newundlu. Impisi hayena ihlale ndawonye newundlu, nemvu, nengane yemvu. Akwenzeki njengamanje ukuthi emhlabeni omusha kuzobe kunjalo. Kuthiwa ingwe ibuthise ndawonye nezinye lembuzi. Ingwe nje wayibona imbuzi ibona ukudla kwayo, kodwa ngaleyo ndaba emhlabeni omusha kuyobe kuhleli ndawonye kungekho ukuphathana kabi. Ithole nebhongo lengonyama kukhuluphaliswe ndawonye. Ithole lenkonyane ingonyama yibhubesi kuhlale ndawonye, yabo. Kuqhutshwe ingane encane, yabo, iqhube. Yabo, ngiyakutshela, ungalimazani. Kuze kuthiwe inkomo nebhere kuyakuhlala ndawonye. Yabona nje ingonyama idle utshani njengenkabi. Hhayi, ngisho abantu bakhona bazobe bengenabungozi emhlabeni omusha, naney'lwane zakhona zizobe zingenabungozi. Kodwa siyiqhubeni le ndaba xa sifunda u-Isaiah 65 verse 25. Ngoba kade sifunda u-Isaiah 11 verse 6 kuya ku-9. Cela sifunde u-Isaiah 65 verse 25. Uthini u-Isaiah 65 verse 25? Uthi-ke, impisi iyakudla ndawonye newundlu. Ingonyama idle utshani njengenkomo. Uthuli libe ngukudla kwenyoka. Aziyukulimaza zingachithi kuyo yonke intaba yami engcwele, usho uJehova. Amen. Yezwa, njengamanje inhlwathi iginga wena nkomo, iginga wena muntu, kuthiwa cha, iyobuyela ekudleni kwayo inyoka, idle uthuli lomhlabathi. Yezwa, ibhubesi lidle utshani. Impisi idle ndawonye newundlu. So laphana emhlabeni omusha iyobe ingekho indawo yabantu abayingozi, omaligaju, no, nama-rapist, no, ayikho le ndawo abantu abanjalo. Ucathi ngizokwenza le nto lena mase ngiyoyenza ekhaya emhlabeni omusha. Ayikho indawo abantu abanjalo lapha. Kube khona abantu abamnene abangenabungozi. Ney'lwane zakhona zobe zimnene, zibe zingenabungozi. Mhlampe-ke lizothela kanjani izwe elisha na? Lizothela kanjani izwe elisha na? Ngoba ukhange ubone iy'ndawo ezizinkelekethe ney'gwadula. Ubone ukuthi yabona la ngisho ungatshala amadumbe ngeke evume. Kodwa kuzobe kunjani mhlawumpe isimo sokubukeka laphana ekhaya emhlabeni omusha? Ngicela sifunde u-Isaiah 35. Isaiah 35 uverse 1 to 7. Ngicela sifunde lawo mavesi. Isaiah 35 verse 1 noverse 2 noverse 7.
Ufundeka kanje na. Uthi-ke kuyakujabula ihlane nogwadule, kuthokoze uqwathule, lukhahlele njengentebe. Liyakukhahlela kahle, luthokoze. Yebo, luthokoze, luhube. Liyakuphiwa udumo lweLebanoni nobukhosi beKhameli nobaseSharoni. Lubone inkazimulo kaJehova nobukhosi bukaNkulunkulu wethu. Cela ukugijima ku-Isaiah 35 imfundo verse 7. Ivesi 7 uthi-ke isihlabathi esibengezelayo siyakuba yichibi, isigagadu sibe yimithombo yamanzi. Ekhaya lamakhanka lapho awayebuthisa khona kuyakuba khona igceke lomhlanga nekhwani. Amen. Ngabe sikhona isomiso laphaya? Hhayi, akucaci. Kuzobe kungenjalo. Okay, amen. Mhlawumbe umbuzo umuntu akazozibuza wona njengamanje ukuthi-ke abahlengiweyo bazokwenza msebenzi muni na? Abahlengiweyo bazokwenza msebenzi muni na? Mhlawumbe umsebenzi wezandla. Yabo, bazobenza msebenzi muni na wezandla abahlengiweyo. Isaiah 65 verse 21 no-22. uNkulunkulu uyasibeka esithombeni. Isaiah 65 verse 21 no-22. Ufundeka kanje na. Uthi bayakwakha izindlu bahlale kuzo, bayakutshala izivini badle izithelo zazo. Uvesi 22 athi abayukwakha kuhlale omunye umuntu, abayukutshala kudle omunye, ngokuba izinsuku zabantu bami ziyakuba njengezinsuku zomuthi, nomsebenzi wezandla zabakhethiweyo bami uyakugugela kubo. Amen. Yeyi, kwenzakala izinto ezibuhlungu emhlabeni. Wakhe indlu uthi usuyakhile isikhumba sokuthi kungene kuwena ufe, kuhlala abanye abangazani ukuthi wawuyilondoloza waseyiva kangakanani ukuthi uthenge yona. Uthi uNkulunkulu lapha emhlabeni wethu uyakha indlu uhlale kuyo. Angithi yabona. Ya, ngoba kube kungekho ukukhala nokudabuka. Thola imali ulobole unkosikazi, hlale la, uhambe uyosebenza eGoli, bemthathe. Eyi, ibuhlungu lento lena. Ulotsholwe wuwe kodwa uzala ingane yomunye umuntu. Kube kungenjalo ekhayeni ezulwini elisha nasemhlabeni omusha. Uyatshala njengamanje, uhambe uye esitolo, ubuye ukudla kusekho, kudlile iy'nkomo zomakhelwane. Noma kufike amasela nje awumpuli wonke amathanga akho kanjeyaya. Noma kufikile umlilo bashisa, angithi yabona. Akuzukuba njalo emhlabeni omusha. Kuthi abayakwakha izindlu bahlale kuzo, bayakutshala izivini bezidle izithelo zabo. Abayukwakha kuhlale omunye, akayokutshala kudle omunye, ngoba izinsuku zabantu bami ziyakuba njengezinsuku zomuthi, nomsebenzi wezandla zabakhethiweyo bami uyakugugela kubo. Amen. Njengamanje uthenga imoto, uzakhela umuzi, bese uyashada, ushade nonkosikazi, kanti unengqondo engangcolisekile, bese efuna ukukudivosa, mase kudivosa usebenze kanzima. Bese sithi-ke 50-50 let's share, kodwa yena akasebenzanga. Nomuntu osesa futhi khona wenza njalo, yabona? Enza nje lokho kungabe umsebenzi yakho, iy'moto zakho oy'sebenzayo zigugele komunye umuntu. Impilo i-unfair kanjalo la emhlabeni. Nakho ukuthi uNkulunkulu no, izinto zakuqala nje ziyovele yidlule laphaya, into yobe uyisebenzela iyogugela ezandleni zakho, yabo. Kuze kusuke lo kungenasidingo kade bengamele kuliwe. Uma bekuphuca-phuceka kodwa bengakuphuci ukuthula kwakho onakho nguNkulunkulu. Okay, masiqhubekeni ngoba uma engakuphucanga uNkulunkulu wakho uyozuza okukhulu laphana emhlabeni omusha. uNkulunkulu awulungisele abantu abamnene abangenabungozi. Umbuzo uthi njengamanje ukuphila okusha kuzokwanelisa ngokupheleleyo na? Ngabe ukuphila okusha kuzokwanelisa ngokupheleleyo na? Ake sifunde kodwa ngisho incwadi Isaiah 65 uvesi 23 no-24 ukuthi ngabe ngempela kuneliseke ngokupheleleyo na laphana emhlabeni omusha. Isaiah 66 verse 23 uthi-ke uNkulunkulu-ke laphana abayekushikashikela ize bazalele inhlupheko ngokuba abayinzalo yababusisiweyo bakaJehova, nabantwana babo bayakuba nabo. Kuyakuthi bengakangibizi mina ngiphendule, besakhuluma mina ngiyakuzwa. Amen. Awu yaze yasibusisa
ivesi uNkulunkulu esiduduza uthi nje abayokushikashikela ize uyokubona usebenze u-invest uthi in 10 years to come uzobe sengiphumule kodwa konke lokho kube yizelelo usebenze uzale abantwana ubakhulise ubafundise baqede ko-matric mase uthi hhayi sekusele 3 years bese beyafunda ethi sefundile umthatha uJezebeli bese kufanele ukuthi kusebenzele ize hlangane noJezebeli bakwenye indawo bekuhlanganyele kuqale kuthiwa uyathakatha mama. Yabona umntwana vele engabuye ekhaya ebhunga bese uyabona ukuthi wonke lo mshikashika ubuyize nokufundisa ingane intombazane noma yomfana ukuthi nje mhlawumbe uthole ukuthi usanda kuthola itoho mhlawumbe esakwakhela ivele uthole ukuthi ibanjwe inkunzi yadutshulwa yafa. Bese uyabona ukuthi ngishikashika kangaka bengishikashikela ize uthi uNkulunkulu emhlabeni omusha akuyukuba njalo. Uthi abayokushikashikela ize bazalele inhlupheko no. Khulisa ingane ngemali yokugcina ijike izoba yiphara noma ingeze ukuba nasimilo mhlawumbe ngesifazane kube yiyona ezosebenza ukuntshontshela uyondlile kwase kufuneka iy'sebenzele wena umuntu iyabuya izale iy'ngane iyiletha la kuwena jika futhi iyakuthuka mhlawumbe ikukhumbuze ukuthi nawe awuyizalelanga emshadweni noma iyakuthuka noma ilethe iy'ngane zayo nabangani bawo iphinde iqale phansi ibe umthwalo uze ubuke ukuthi kodwa ngikhulisa le ngane ngabe konke na bekuyizeleze yini na. Okay, kholwa ngoba laphana emhlabeni omusha uthi uNkulunkulu abayokushikashikela ize bazalele inhlupheko ngoba bayinzalo yabo obusisiweyo bakaJehova. Uyabo nabantwana babo bayakuba nabo. Kuyakuthi bengakangibizi usho uNkulunkulu mina ngiphendule besakhuluma mina ngiyakuzwa usho njalo uNkulunkulu amen. Uyazi yayinduduzo kwaze kwamnandi ekhaya elisha Nkosi yami sengathi uThixo angasisiza sibe khona. Manje mhlawumbe umbuzo azozibuza wena sesiyela ngasemaphethelweni esifundo ukuthi-ke uyakuba khona yini umuzi emhlabeni omusha? Uyakuba khona yini umuzi or isigodlo emhlabeni omusha? Like kwaZulu, isigodlo senkosi yakwaZulu silapha nakwaNongoma angithi yabo. Okay, ngicela ungalinganisi nge-culture. Mhlawumbe ake ngithi nje ngiqonde straight esifundweni ukuthi kuyakuba khona yini umuzi emhlabeni omusha? Okay, ake ngibuze kanje ukuthi kuzoba khona yini ikomkhulu lomhlaba omusha na? Ngabe libe likhona ikomkhulu lomhlaba omusha na? Isambolo 21 verse 1. Sicela ukufunda. Isambolo 21 verse 1. Isambolo 21 verse 1 ufundeka kanjena. Uthi uNkulunkulu laphaya na. uJohane Mambulu lo. Uyabona umbono, uboniswa uNkulunkulu. Hawu, isihloko salana bhayela kwisambolo 21 verse 1 sithi izulu elisha nomhlaba omusha. Cela ukufunda verse 1 kusambolo 21. Uthi uNkulunkulu laphana. Ngase ngibona izulu elisha nomhlaba omusha. Ngokuba izulu lokuqala nomhlaba wokuqala kudlulile nolwandle alusekho. Amen. Okay. Mhlawumbe awuphendule kahle laphana ekhaya. Lana kahle kukhulunywa lana uma uzohla naye ufunda lo muzi lana kuthiwa yini iJerusalema. Ake uchazeke iJerusalema ukuthi uzobe linjani lesi sigodlo sakomkhulu iJerusalema elisha lizobe linjani na. Isambolo 21 verse 10 kuya ku-21. Ngizocela ukufunda ngokuphangisa. Isambolo 21 verse 10 kuya ku-verse 21 ufundeka kanje nawo verse 10. Sichaza iJerusalema umuzi omusha isigodlo sekomkhulu lekhaya elisha labantu abamnene abangenabungozi abazobe benqobile bedle ifa lomhlaba. Isambolo 21 verse 10 kuya ku-11 ufundeka kanje ngiyaqala-ke lapha verse 10. Uthi uNkulunkulu okay uyalandela uJohane Mambulu uNkulunkulu embonisa. Uthi-ke yamuka nami ngikumoya yaya entabeni enkulu nephakemeyo yangikhombisa umuzi ongcwele waseJerusalema wehla ezulwini kuNkulunkulu unenkazimulo kaNkulunkulu ukukhanya kwawo kwakunjengetshe elenani elikhulu sengathi yitshe lejaspi elicwebezelayo unogange olukhulu noluphakemeyo unamasango 12 unamasango 12 nasemasangweni kukhona izingelosi eziyi-12 kulotshiwe kuwo amagama angawezizwe eziyi-12 zabantwana bakwa-Israyeli. Ngasempumalanga kwakukhona amasango 3 nangasentshonalanga amasango 3
nangaseningizimu amasango amathathu, nangasentshonalanga amasango amathathu. Uvesi 14 aqhubeka athi, ugange lomuzi lwalunezisekelo eziyi-12, naphezu kwazo amagama ayi-12 abapostoli abayi-12 bewundlu. Owayekhuluma nami wayenohlanga lwegolide ukuba alinganise umuzi, namasango awo nogange lawo. Umuzi unezinhlangothi ezine, nobude bawo bungobubanzi bawo. Walinganiswa umuzi ngohlanga. Amastiyadu ayizinkulungwane eziyi-12, ubude nobubanzi nokuphakama kwawo kulingene. Walinganisa ugange lwawo izingalo eziyi-144, isilinganiso somuntu esingesengelosi. Nogange lwawo lwakhiwe ngejaspi, nomuzi wawungowegolide elihle, linjengengilazi ecwebezelayo. Izisekelo zogange lomuzi zivunulusiwe ngawo onke amatsheni alikhulu. Isisekelo sokuqala yijaspi, esesibili yisafire, esesithathu yikhalkedoni, esesine yisimaragidu, esesihlanu yisaridonikisi, esesithupha yisadiyo, esesikhombisa yikhrisolithe, esesishiyagalombili yibherile, esesishiyagalolunye yithophazi, eseshumi yikhrisopasi, eseshumi-nanye yihiyakinde, eseshumi-nambili yi-amethiste. Uvesi 20-ke athi, amasango ayi-12 ayengamaphareli, ayi-12 yilelo nalelo sango ngalinye laliyiphareli linye. Isitaladi somuzi sasiyigolide elicwengekileyo njengengilazi ekhanyayo. Amen. Yazi nje lo muzi, lesi sigodlo sasakhiwe ngama-precious stones, abanye bethu vele abangaze bewabone. Ngisho nanokuwabona nje, yabo angisaphathiwe ukuwathinta. Siyalazi igolide nesiliva. Like ingakho uNkulunkulu enqaba ukuhloba. Yabo khona umuntu uthole ukuthi ebusweni nje uhlobile, uhlobe emlonyeni, uhlobe emacicini, uhloba ngey'ndandatho zakhe. uNkulunkulu uthi igolide sobe sihamba phezu kwalo luwuthuli, luwugraveli wabantwana abalungileyo. Umuzi loyo wakhiwe ngegolide namatshe amaningi, yabona amasango akhona uzoyiqamba ingane uthi u-pearl, i-precious pearl. Kuyobe kuyi-gate lomuzi uJerusalema laphana i-pearl, yabo. Omunye wethu abawazi belithinta nolithinta i-pearl, angithi yabo. Kodwa laphana liyobe liyi-gate laphana esigodlweni sasezulwini. Isikole lapho kube kungena khona abantwana bakaNkulunkulu, ikomkhulu lasekhaya elisha. So, uma uzoqaphela lo muzi uyisikwele, uhlangothi ngalunye lungamamayela awu-375, wakhiwe ezulwini. Abalungileyo bazohlala kuwona iminyaka ewu-1000. Ngemva kwalokho, ngaphambili njengokuba abebehlulelwa babhujiswe, bese sewuyeza lo muzi wehlele la kulo mhlaba. Yabo. So, umbuzo mhlawumbe uzothi-ke, isihlalo sikaNkulunkulu sizoba kuyiphi indawo ngasemuva kweminyaka ewu-1000 years na? Sizobe sikuyiphi indawo isihlalo sikaNkulunkulu? Cela sifunde uSambulo 22 verse 1 kuya kuvesi 3. Ngiyawufunda njengamanje uSambulo 22 uvesi 1 kuya kuvesi 3. Ufundeka kanjena. Uthi iJerusalema elisha isihloko salana. Uyaqhubeka uyakhuluma uJohane umambule. Uthi kuSambulo 22 verse 1 kuya kuvesi 3. Uvesi 1 uthi-ke, wayesengikhombisa umfula wamanzi okuphila ucwebezela njengekristalo, uvela esihlelweni sobukhosi sikaNkulunkulu nesewundlu. Phakathi kwesitaladi sawo nomfula emaceleni omabili kukhona umuthi wokuphila, uthela izithelo eziyi-12, uthela izithelo zawo izinyanga ngezinyanga, namaqabunga omuthi angawokuphulukisa izizwe. Uvesi 3-ke, akusayi kuba khona nokukodwa ukuqalekisa. Isihlalo sobukhosi sikaNkulunkulu nesewundlu siyakuba kuwo, nezinceku zakhe ziyakumkhonza. Amen. Sakhumbula? Uzoqaphela la kuthiwa insini yase-Edene yahlala isikhathi eside lapha kulo mhlaba.
ngemva kokuba kube isikhathi eside umuntu esekhishiwe endleleni engathini ezindleleni zayo ezinhle. Kuthe uma iza lobubi lisibekela umhlaba, uma ububi babantu sekufuneka ukuba bubhujiswe ngozamcolo wamanzi, isandla satshala insimu yase-Edeni sayisusa futhi emhlabeni. Kodwa uma izinto sezibuyiselwa okugcina, uma sekuzoba khona izulu elisha nomhlaba omusha, izobuyisela futhi leya nsimu yase-Edeni, ihlotshisiwe ngobukhosi obungaphezu kobukhosi ayenabo ekuqaleni. Amen. Sakhumbula uNkulunkulu edala i-Edeni wayelokhu esena kuhle kakhulu, kuhle kakhulu. Impela amabhubesi elutshana. Genesis 1 Genesis 2, uyakhumbula? Adamu no-Eva behleli phakathi. Bathi kodwa sekufika isono, sebeqala ukudelela umthetho kaNkulunkulu, sebeyizoni, bakhishwa ensimini yase-Edeni. Angithi lokho kufakaza lesi sifundo ukuthi ezulwini nasemhlabeni omusha iyobe ingekho indawo yesono. Ensimini yase-Edeni wawukhona umuthi wokuphila. Emhlabeni omusha kuzobe khona umuthi wokuphila. So kuzobe kubuye i-Edeni ukuthi inkazimulo yalo ekugcineni sekuyela banqobe iyobe idlula leya nasekuqaleni. Back to square one, uhlale nenyoka, uxoxe noma ungasaxoxanga nesilwane but uzwe nje ukuphulula ibhubesi lingakhaleli. Oh Nkosi, siyabonga uNkulunkulu. Mhlawumbe umbuzo wokugcina umuntu azozibuza wona ukuthi-ke, obani abazongena ngamasango amapharele? Baphume ngaluphi usuku na? Ngoba la masango amapharele sithole ukuthi isikolo noma yikomkhulu labantwana bakaNkulunkulu. Ikomkhulu lapho kuyobe kuhleli khona isihlalo sikaNkulunkulu. Yabona? Kuthiwa iJerusalema elisha. So, umbuzo ukuthi-ke, obani abazongena ngamasango amapharele? Ngoba ngoba sathi kunesigodlo la kwaNongoma senkosi yakwaZulu. Kodwa ukuthi ngila eShowe noma ngiseNkandla noma akusho ukuthi ngizolokhu ngingena ngehla ngenyuka esigodlweni. Angithi yabo. Akunjalo nje ngomthetho wala emhlabeni. Manje umbuzo uzothi-ke, obani abazongena ngamasango amapharele? Baphumule ngaluphi usuku na? Isaiah 66 verse 22 to 23. The book of Isaiah 66 verse 22 verse 23. Isaiah 66 verse 22 to 23. Make sifunde ukuthi uthini uThixo lapha unceda Isaiah 66 verse 22 to 23 ukuthi kuzobe kwenzakalani ngala masango amapharele, kuzobe kumi kanjani na? U-22 uthi, njengokuba izwe elisha nomhlaba omusha engiyakwenza kuyakuma phambi kwami, usho uJehova, kanjalo kuyakuma inzalo yakho negama lakho, kusukela ekwathaseni kwenyanga kuye kwenye, kusukela kwelinye isabatha kuye kwelinye. Yonke inyama iyakufika ukukhuleka phambi kwami, usho uJehova. Oh Nkosi, amasabatha, yonke inyama iyofika phambi kukaJehova ukukhuleka kuyena. Amen. Sithini na? Ithi indaba eBhayibhelini ifa labasindisiweyo libizwa ngokuthi yizwe. Lapho umsindisi wasezulwini uholela izimvu zakhe emthonjeni yamanzi okuphila. So umuthi wokuphila uthela izithelo zawo izinyanga laphayana. Amahlamvu awo ayobe ephilisa izizwe. Kukhona imfula ehlela njalo igobhoza, imfula ecwengekile njengekristali. Ngasezinhlangothini zayo imithi enyakaza yelekela imithunzi yayo phezu kwezindlela ezilungiselwe abalungileyo bakaJehova. So lapho amathafu abanzi aphumele emagqumeni obuhle, izintaba zikaNkulunkulu ziphakamise izicongo zazo eziphakemeyo. Ilapho bezofika bathole ikhaya khona. Amen. Siyambonga uNkulunkulu. Nkosi ibusise ukufunda kwezwi la esikhathini samanje. Amen. Masithandaze. Baba, siyabonga esikhathini samanje izwi lakho. Izwi lakho lihle, lilungile, liwukukhanya endleleni emnyama. Liyinkemba, libukhali kunenkemba esika nhlangothi zombili. Liyaduduza, liyenamisa. Nkosi, sicela ukuthi nxa sithola lokunduduza engaka, sithi zonke izinto ezenzakalayo noma zibuhlungu kodwa siyidlulisele kuwe. Sikhangela ngokukholwa ikhaya osilungisele lona. Singasabheki konke okulana okuthembisayo ukuthi uNkulunkulu usixwayisile ukuthi kuzodlula. Ke sikhangele ngokukholwa silangazelele okungedluli. Ifa labalungileyo, siphe lobo bunene. Sizibone ukuthi siyingozi kangakanani, sishiye ububi.
silandele ukulunga kwakho. Yiwa nathi Nkosi esikhathini samanje, uphilise iy'ngqondo zethu, uphilise imizimba yethu. Ukukhuluma kwakho nokusula kwakho kwamukeleke kithi. UJesu siyakhuleka, amen. Okay. Uma uThixo siphila ukuphila sizobe sesenza isifundo 7. Isifundo 7 isihloko sawo sizobe sithi-ke iziphiwo zikamoya. Amen. Siyabonga bazalwane emakhaya. Sibonge nje nokuthi esibekezelele. Sicela uThixo siphe ukuphila. Siqhubeke ney'fundo kuze kube sekugcineni. Amen.